Kahle kahle la eSouth Africa sina into ehlekisayo. Ayikho into ehamba kahle. Kusukela ku president phezulu uyasifeyila, kuyiwe eParliament siyafeyilwa. Ngisho nathi laphansi siyahluleka. Mningi imithetho eyibonayo ukuthi kwangamele ukuthi implementwe, iphasiswe. Ukuthi idlula kanjani eParliament angazi. Kwakona ukuthi amadoda abagana nodwa. Kwakuvele nje kuyinkinga kwayona leyo. Kuvalwa induku ezikoleni sinjenje. Asisebenza sinamsebenzi asinalutho ingoba siyi product ongashawa. Manje silahla amasiko ethu ayalahleka. In fact asalahlekile. Wesi sizodelelwa ngenyanga yesintu. Shuthi njengamanje angeke. It's either siyasukuma senza okuthile noma siyathula sikhohlwe ikona konke. Cause no ways ukuthi indoda ibizwe ngesibongo sobesifazane. Ngisho nasemlandweni asikaze sizwe leyo nto. Asiyazi, siyayiqala manje. Ngizokhulumela mina ngiwuZulu ke manje. Ayikho insizwa indoda yakaZulu engavuma ukubizwa ngesibongo sobesifazane. Ayikho. Ayingavuka ushaka eme ngenyawo. Ayikho. But ke abangaphandle ngoba vele bayabufuna ubuzwe bazokwenza lokho. Namanje ngisasho bazokwenza. uANC ubonile ukuthi usuhlulekile and njengamanje ngoba bese kukhona nomkhonto uhluleke kwaze kwaba segcineni. So the only way abangayisebenzisa ukuyigcina bekuyipower uku-implement imithetho engasile ezofaka abantu bokufika la ngaphakathi ukuze bezobavotela. So we need to act, guys. We need to stand up. Kufanele senze okuthile, asikwazi ukuhlala sirelax esigoqe izandla kube ngathi yonke into ihamba kahle. Okulandelayo sizozwa kuthiwa phasa umthetho wokuthi ubaba ngalala nengane yakhe. Anything manje kuyakhombisa ukuthi ngenzeka. Izinto ebesikhule sazi ukuthi azenzeki ziyenzeka manje. So guys, angazi kukunini ukuthi nenze njani.